Ngiyabingelela bazalwane egameni lika Kristu Jesu. Ngiyabingelela ngokuyikhundla seni bazalwane. Ngiyabingelela umama nobaba. Ngicela ubingelela abantu abasha egameni lika Kristu Jesu. Amen. Our Youth Conference 2026 egameni lika Kristu Jesu, theme yethu ithi fighting your way to success. Amen. Ithini lento ithi mntomusha, success does not come easily. Ayikho into empilweni esithola kalula. Lento ithole kalula uziwazi ukuthi izohamba kalula and ngeke uyinike ivalue ngoba uyithole kalula. Lento ekwenza usacrifice isikhathi ubabona abanye bemaphathini uzendlini kaNkulunkulu uye esikoleni ungalali. Umama Nkosi ukhulume ngokulala 8 hours thina bantu abasha noma thina esisafunda mkhulu kakhulu 8 hours isilele. Minimum of 6 hours or 5 hours is enough ngoba sizo unlocka leza zinto ezayivalekile. Wonke umuntu umeze emhlabeni bazalwane uNkulunkulu usuke emnikile italent lakhe, but leli talent lakho liyadinga ukunurturishwa. Sibonge kuma nobaba ngokuthi bathi abazali babe khona. Ngiyafisa ukuyidlulisa lento kubazali ethi uNkulunkulu sithembile ngalabantwana. Uma sithembile asiqala ukukhuluma ngecareer ngoba umntwana esefunda ugrade 9. Yebo icareer ngokwe education sichooser from ugrade 9 ngokuthi fanele uchoose izifundo zakho ehambelana naleyo career. Kodwa umntwana simobserva esamncane ukuthi uthandani. Wayengeke athi uNkulunkulu ukhulisa umntwana ngendlela ekuyoba ngeyakhe ukuthi mesekhulile angasuki kuyo. Uqala kanjani ukuyinothisa? Umbheka lezi zinto ayithandayo azenze sayingane. Ngake ngasho ngelinye ilanga ukuthi uma babethi bengiceba umama ebuye emsebenzini kuthiwa uzini ubhalo odrop mabangcolile ngithatha ngisho talk esikoleni ngizobhala odrop ekamereni obrown noma ngusulile kusale kumhlophe. Ngimangala ukuthi noma sengicetshiwe uma akangishayi kodwa into ayenza wahamba ongithengela iboard, the blackboard la kudala hayi lawa asesetshenziswa manje. Athi uma ufundisa izingane zakhe ekamereni nanti iboard ungabe usawubhala odrop wami kanti usebonile ukuthi uthisha lo. So into ebalekile bazali sibheka ingane isancane kuthi angisho ukuthi singenzi lento eyenziwa abazali bethu abazi ukuthi isports akuyona icareer. Sport is a career. Yebo kuyakhathaza ngidlulile kuleyo nto yokuthi ngihambe ngibaqathaza la eKings Park sasithi sikhonza lapha egarage la sasikhonzela khona. Thola ukuthi ngiyoshiya omunye eKings Park uyodlala irugby, ngiyoshiya omunye uyodlala ichess. Kutholakala ukuthi ngike ngiphume ngisho inkonzo ingaphumile ngoba ngizama ukukhulisa lento abayiyona abafika nayo. So umuntu akaqali ukuba necareer esemdala. Ngithi asiyonothisake. Uma ngabe umbone ethanda ukupheka, encourage, ungalokuthi uzosha. Mfundise uchef wakusasa loyo. Thina abantwana bethu mebeze emhlabeni bazoba isolution. Uke wakhuluma ngako baba uMncango ukuthi akuthina sonke siyoqashwa uhulumeni. Kodwa ithini siyoqasha sisolve iproblem yase South Africa ye unemployment. Sizoyisolve ngokuthi sivula amathuba omsebenzi thina uqobo lwethu. Uthi usuyifundile ke leyo hospitality esikoleni waye FET wayoyifunda ngoba kubalekile ukuthi talent elihambe nani nemfundo. Ngiyaye ngithi mengifundisa abafundi esikoleni ngithi mhlambe la imajority yethu yonke iyakwazi ukushayela. Kodwa yini le dala ukuthi iphoyisa likwazi ukumisa imoto umuntu eyishayela futhi eyishayela kahle engakona nokuthi uyagijima. Usuke efuna ukubonani bazalwane?
license. So imfundo license. Wena kahle kahle into zakho wayithola ekusithekeni la wawubunjwa khona. Kodwa ngenxa yokuthi siphile eSouth Africa efuna license, uyadinga ukuya esikoleni. Uyonetharisha uyokhulisa ulwazi lalento uNkulunkulu akubusisa ukuthi uyenze. Kusizaphi ukulandela lento uNkulunkulu ayifake kuwena? Kusize ekutheni noma sebengidabukela noma besidabukela sothisha bethi asiholi, si-enjoya nje ukuthi sifundisile and umfundi wethu wabangcono kunathi. Iloko nje okusenza sibe proud ukuthi ngithi mengibona ingane engayifundisa iCCA ngijabulele kona lokho ukuthi nanga umuntu ozongenzela amabhuku. Mengibona ingane esibhedlela isinqhweba memse ngaba udokotela, ngibonga lokho ngoba ngiyaye ngithi ubudokotela bakhe kwadlula kumina. uNkulunkulu wangithemba ngaye ukuthi ngimfundise ukuze abe yilento engcono kunami. Bantu abasha singabazali benu asinifisela into engaphansi kwethu, sinifisela engaphezulu engaphezulu kwethu. Ungaboni sacrifice imali yethu sinise ezikoleni sithibela ukuthi kusasa ube ngcono. Uthi noma mina ngingasekho emhlabeni ukwazi ukuphila. Ngike ngasho siyoduduza kwenye ifamily la additional. Ngithe inganeni zakhona ugogo njobe engasekho unishiye nefa elinguKristu engeni iliphuca umuntu elaphakade. Kodwa khona leli ifa lase South Africa noma lomhlaba elidingekayo lokuthi uye esikoleni. Ngoba noma ngathiwa uyakwazi ukubhaka, uyakwazi ukupheka, for uHilton Hotel ukuthi aqashe uzodinga isicucu qualification. So siyayidinga lezo zinto bazalwane ukuthi sibe nazo. Sikhonza ke uJesu othe singenza konke ngaye, usho njalo uPhilippians 4:13 uthi singenza konke ngoKristu Jesu. Amen. Bese ngibheka la indaba yokuthi how do you choose a career? Uke wakuchaza ke ubaba uNcango njoba ngisho ukuthi enye into usi observe ubuncane sikuchanele njengabazali sikuse kuleyo career uNkulunkulu abeyibeka enhlizweni yakho, ngoba akekho bazalwane la ongenayo into afika nayo. And njoba ufikile naleyo nto isolution njoba ikhambi le-HIV noma le-AIDS lingakafiki, mhlambe labeka kuwena ukuthi wena oyofika nalelo khambi. So ungazibukeli phansi, uNkulunkulu usithembile. Asibonge futhi abazali bethu ukuthi bathe besifundisa okwemfundo yasemhlabeni babuye basipha imfundo esingesiphuca umuntu yezulu uKristu Jesu. Amen. Uma ukuthuza icareer ke bese ngishilo ngathi icareer path siqala ukuyichuza ka grade 10. Sithuzelani ka grade 10 ngokuthi sichoose ama subjects azoba in line with your career. I-department ke or your career or your dream. I-department introduce into entsha kade workshop yayo at the beginning of the year ethi grade 9. Siyanicela futhi bazali uma sinicela ezikoleni ukuthi wozani career day, come and support ingane yakho igqoke leyo nto efisa ukuba yona ngelinye ilanga, uzolalela futhi ukuthi le career yakhe iziphi ifunde right ukuthi azenze. Career day wethu usu introduce into ekuthiwa inclination test. Le test yenziwa abazali ekhaya nezingane, siyabanika inamba, ingane uphendula imibuzo nje mayelana nengane, checking ipersonality yengane neinterest yayo neability yakhe, leyo mbuzo checka leyo nto, bese uAI njalo senzela zonke lezo zinto, bese iyakuphendula ke after we've answered yonke lembuzo yakhona, bese iyakutshela ukuthi wena uhlobo oluthile lomuntu olingasebenza umsebenzi kanje, nazi izifundo oyidingayo so that uzokwazi uku-achieve lento ofuna uku-achieve.
iyayibuzeke umuntu good with numbers, strength sakho, it's umuntu good ku communication. Are you an empathetic person? Uyayithanda nature, uphendule leyo mbuzo nje yes no. Bese ke after you have finished lawo ma questionnaires bese iya diagnose ukuthi uhlobo lomuntu personality yakho nje udinga ukusebenza umsebenzi onje. So that ungeke ufrustrate ngisho abaholi bakhe emsebenzini, because as much as imali sidinga bazalwane kubalekile kodwa ukusebenza umsebenzi opassionate kuwona, okuwukuthi noma iboss yakhe ingasancomanga kodwa kube khona lento ethi ngenze kahle ngoba lento ikimina ayizange ifakwe kodwa ngafika naye emhlabeni ngase ngiyayikhulisa ngolwazi lwasesikoleni. Kubalekile futhi ukuthi uwazi ama strengths nama weaknesses akho ezuphendula leya test. Balekile futhi nokuthi research ukuthi South Africa idingani, ngoba sithe mesize emhlabeni ngithe eqaleni sizoba isolution. We are not here to create ama problems, but we are here to be ama problem solvers. ISouth Africa sesibonile ike yafika iCovid. Tina as business people, I'm teaching you business studies bazalwane. As business people, lento abathi abantu challenge Tina, it's an opportunity for us to make money. Uke wakusho ba. Ngike ngithe inganeni isikhathi esiphila kusona sibhizi bazalwane. Sibhizi, ake ngenze example ngami nje emsebenzini ngingena past 6 ngize ngiyophuma u6 ntambama. Sine start esiqala u4 esiphuma u6 ngoba sekhwalele ke siphuma past 5. Ngibuya ekhaya very late ngibanjwe nayi traffic emgaqweni. Ukube sineyingane business minded, ngabe lezi ngane ezafunda hospitality no consumer studies bake bas approach bathi ma just because uyangena ekhaya kuyoshaya upast 6 usayoma emabhodweni kuyoshaya u7, what if nginenzela isapha ye family yakho hey lo muntu usayenzile imali futhi lo muntu angayenza kanjani imali? As young as you are, you can start your own business. Ngokuthi uyazazi ukuthi good mhlambe ku mathematics you know you good, ku English you know you good, in accounting you can use ucele ekhaya ukusebenzisa lela garage lasekhaya ubabe ngakabuyi nemoto. Uzoqoqa ingane la uhambe komakhelwane uthi ngicela bandla ma ungitsheleke ingane yala ekhaya uthathe noma ezo5 for the sample ukuthi ubenzisa ama homework ngoba sibhizi sibuya late nezingane sibuya seyikhathele sithi siqambe sithi awuvula incwadi nayo usenjani ukhathele. Kanti wena mongakwenza ukuthi uma ubuya esikoleni ubaqoqa ubenzisa ama homework sikunika 20 rand a day usuqalile njalo. That is private tutoring. Usuyakwazi ukwenza imali and njoba usuqalile ungaka ukwazi ukumanage imali. Lento yokuthi ufika njalo ekhaya wena ucela imali ye5 isho ukuthi awunawo umqondo webusiness. Ake sifunde bazalwane ukuthi senze izinto ngezandla zethu. uNkulunkulu uthe ubusisa imisebenzi yezandla zethu, and we are praying ukuthi uNkulunkulu asiphe ama business ideas azovula amathuba ani emsebenzi. Sibhizi asikwazi ngisho ukwenza spring cleaning, silanje siyakhonza izindlu sishiye singayiklinile ngoba vele ekseni sibuya izolo ntambama emsebenzini senza ama touch ups sabuya sezenkonzweni. Ngani mfundi ofuna ukuyiraisela imali singalindi uhulumeni uyayasho ubaba athi ayifuni le ndaba yo 350 unga approach umakhelwane nje ngicela ukuzokwenzela ispring cleaning ngelinye ilanga ngicela ukuwashela amawindi usuyenzile imali. So nje asibe open minded bazalwane ngoba uNkulunkulu usithembile sizokwenza umehluko in our country. More above sisindisiwe kuhle ukusindiswa kodwa sibe ne impact even in the community esikuyona. Singabi nje abazalwane abanganayo imisebenzi. Akuthi mekukhulunywa ngawe kuthiwa siyabonga uNkulunkulu owangena kuwena wakupha ngisho inhliziyo yokuthanda izingane.
ukuthi ukuyiqoqe nje wenza uchire uSunday school ngasekhaya sasino Sunday school ngemgqibelo esasiya kuyona njalo sisabancane. Amen basalwane. Sengiqeda thiwa how to prepare i-exam yakho. Uqala ke ukuprepare i-exam basalwane kuqala as early as isikole siqalwa ngoJanuary. We don't prepare ngoba naku sekuyi-March exam noma sekuwama March control test. Siqala as early as the first day ungenile kuphi eklasini. Ngokuthi you plan your own timetable. Yebo ikhona i-timetable yesikole esinika i-planning ukuthi nazi izinto ekufanele zenzeke namhlanje. Nawe you need to plan ukuthi uma sengiphumile esikoleni ngiyokwenza kanjani umsebenzi wami. Uplana ngokwezifundo, uyazazi izifundo ezikunika i-challenge, lezo izifundo uyinika isikhathi, attention eningi, uyalifuna usizo komakhelwane ukuze i-exam yakhe ihambe kahle. Siyafunda futhi ukuyidiscipline abantu abasha, siyayithiba khona izinto shilo mamnkosi zinhle kodwa zisilungele sonke. Okwamanje khona izinto ongakazidingi. Ngiyaye ngithi awukakamdingi ngisho life partner, awudile nempilo yakho nje kuqala ibe complete. Ungasho ukuthi lalelani bantu abasha umshado awukwenza umuntu whether ushadile noma awushadile, kodwa imfundo ikwenza umuntu, futhi imfundo yenza uhlonipheke. Ngoba nalozo approacha uzofanele avula amehlo kaningi akhuleke futhi ngoba uyinto engathinteki kalula. Ngiyaxolisa ukusho lokhu kukhona obaba bazalwane bazokwenza engathi angikushongo. Zintombi zami ezinhle, abantu besilisa bayamsaba umuntu osifazana independent. Uyabona nje uma waqhamuka unemoto yakho nomuzi wakho kofanele athi up the standard. Don't settle for less. Imfundo yodwa yokukhipha kuleyo nto. Asidayisi ngobuzibulo bethu. Siyazigcina, siyazilonda, siyafunda, sizakhela ikusasa lethu. Umshado usifica uzosifica sisendleleni. Une vision yakho futhi. As much as sine vision ye family, but you must have your own vision. And let no one, I mean no one, even your partner, akhuluma amagama okukucekela noma akubukela phansi. Imfundo ezokumisa leso sibindi. Sengigcina basalwane, okay? Sithe wenza i-planning yakho, you study regularly, you practice ama-past exam question papers, you focus on weak areas, you take a regular break, balekile uthi sibreak, enough sleep, you eat healthy, and you stay hydrated bazalwane. Singabi dehydrated ngoba silahlekelwa i-concentration. Kakhulu kuko konke lokusukwenzile, we work and pray. Safunda kuthiwa ora et labora, kuthiwa we work and we pray. Before you study, you pray. Before you write your exam, you pray. Before you submit i-question paper yakho, ngoba sekwaba khona ama-spirits amabi adala i-confusion, libiyele ngegazi likaJesu i-answer sheet yakho ukuze ingatholwa umuntu ozothi uyayimaka ayimake ebitha azagcine engasabonanga ne-answer kanti ukuthi injani i-correct uyithole. Sabantwana bakaNkulunkulu ayikho into efanele siyenze singathandazile. In conclusion, every lesson we learn today, it's a step towards better tomorrow. God bless you.